Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla-ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ungena. Uma uphupha ungena endlini, emnyango noma nje endaweni ethile, leli phupho livame ukukhombisa ukuthi umoya wakho uvulelekile kumathuba amasha. Ukuphupha ngokungena akuvamile nje, kodwa kunezincazelo ezijulile ezithinta impilo, imizwa nobudlelwano. Ukuphupha ungena kuvame ukukhombisa ukuthi amathuba akho avulelekile. Uma uphupha ungena endlini, kusho ukuthi uqale isigaba esisha empilweni yakho. Le ndlu ingaba isibonakaliso sempilo yakho, imizwa yakho noma izifiso zakho. Ukungena endlini ehlanzekile kungasho ukuvuleka nokwamukela okusha. Kodwa uma indlu ingcolile, kungasho ukuthi kunezithiyo empilweni yakho noma kukhona okudingeka ukuthi ukulungise ngaphambi kokuthi uqhubeke. Uma uphupha ungena endlini noma ungena endaweni ongayazi, lokhu kungasho ukuthi uzama ukuthola izindlela ezintsha zokuphila noma uqonda izinto ezithile empilweni yakho. Leli phupho lingabonisa ukuthi ufuna ukushintsha, ukuthatha izinqumo ezintsha noma ukuqala izinto ezibalulekile. Leli phupho lingabonisa ukuthi ungathola izinto ezintsha, kodwa kungenzeka ukuthi unezinkinga zokwesaba noma ukungaqiniseki kwamanje. Ngamafuphi, ukuphupha ungena kungaveza amathuba, izinguquko, ukukhula noma isigaba esisha empilweni okanye izinga elithile lempilo yakho. Siyabonga, nisale kahle.